abaculi abaneqiniso. Bengenalo iqiniso nje. Bakhona abaculi mfana ngithi ngiyakutshela ngikusho live la. Bakhona abaculi. Abake baxoxa noSikweletu. Abakhulu manje. Kodwa sengingathi asizwani umuntu akhohle umuntu umnikeze uthi hayi wendoda ngicela uhambe uyolungisa u1 no2 no3 ukwenze kanje ubese ubheka ukuthi umsebenzi wakho uzona kuphi umuntu abesaseqeke mhlambe singoSikweletu abe ngaphezulu ngoba thina sadalela ukuthi asibonise abantu esibhekele into zakho ubheke phambili bese ngale ngenhla asikhohle kwathini ukuthi okay le ndoda iyona iyavula lokhi bakhona la indimini nangu ngitswela Dzanibe lapha ezasi siyabazi uyabazi ya siyabazi bakhona ikona ukuthi ngiyasho one day mhla kwathiwa ngifile bayovela bathi hayi le ndoda siyayazi kanje kodwa manje abanazo ngisho inamba zami ababami ngisho incingo zami ngoba ke mina ngumuntu okhuluma kakhulu ukukhombiza ngomsebenzi wakho ngawuzwa ukuthi okay hayi lo muntu uyacula nansi into eshodayo ngiyakutshela ukuthi wendoda buya kanje uhamba uyothinta lapho uthinte kanje ungibuze futhi noma sowuthinta ungibuze ngizokutshela ukuthi yenza kanje uthi yenza kanjani yeah then the following day khona into ozongitshela yona ukuthi hayi wendoda ngenzile kanje nakho kokuvelele bese sihlala kanjalo kulinde baningi Uyedwa nje umculo endimeni engiyohlezi ngimhlonipha umdala nje kakhulu kunathi ukhulile nje kakhulu kunathi wakwazi ukulokhuza ngazi ya wakwazi ukukhuluma iqiniso zihlangene insizwa zihlangene elokhuza ngisazi noma kwakukuboka njoko noma kwakukuboka bani owakwazi ukukhuluma iqiniso ethi hey mina uSikweletu ngiyamazi wathi angenza u1 no3 no4 njengoba ngiyilana nje ngiyingaka ngiyazi ukuthi unesandla futhi akakufihli lokho but le gengele yethu lekhulayo lencane umuntu uyambuka umbuke ngokumkhonza nokuthanda umsebenzi wakhe umfise lokuhle umtshene ndoda ulungise la engashongo lutho kuwe usuke mina ngithi hayi wemvelasi awuhambe uthinte lapha khehla lami ngoba manje ngiyakuzwa ukuthi uyeza kodwa manje nansi into eshodayo awuthinte lapha then mase thintile umuntu athi ngakuduma nje hayi kubona ukuthi hayi mhlambe ngenza umzekelo mhlambe hayi nangishama award avela bodwa hayi cha kodwa ngiyinkunzi kodwa nalento abaculi bilito ngeke inathise le genge nje efikayo le esasemfishanyana endimeni ngicabanga ukuthi kujaha kakhulu ubuselebhu kahle la yona into ejohayo bayoke kujahe kakhulu udumo kanti manje udumo alinayo imali yabo kuye kufaka uzithobe nje anthilike mhlambe kuze ngene nanemali ke kuyimaka usungaqala ukusibhambeleke lapho la manje vele kujaha udumo la uthi ngifuna ukukhukhumala nje nanokugibela eTexini sekuyinkinga uyabona abantu bajaha lonto abafowethu ngicabanga ukuthi yinto leyo ebanikeza inkinga yabo yeah isikhathi esiningi ukubonga ama-artist mfowethu awakwazi awakwazi kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi uyabona nje mina ngisizwe umfishi ngo2018 umfishi sizazwana namhlanje uma ngithenga into mina uma ngithenga imoto njengoba nginazo zey2 ngiyakuyena qala ngithi ndoda ngibonga ukuthi sisaphilelana noma singasasebenzisana kodwa ngoba uwena waba ukhiye ngithi angizokubonisa ukuthi nansi imiphumela yemnyango wayivulayo manje abaculi mina ezuSikweletu ngithi MNV wendoda ngicela ukuthi uhambe ekhaya mhlasimpi uyothinta nala then mase uthintile ungitshele athinta uMNV kusasa uMNV meseshaya ingoma ethandwa yisizwe sonke akasangifoneli mina usengikhohliwe angazi usayibona nje ukuthi hayi yena
uyindoda yamadoda ngithi ngiyafona ukuthi hawu MNV uyaphila khehla athi uphinde ungithinte eqhawe hey ngisamatasa Basho njalo Yabona phela usedumile umuntu ithi ngizobuya kuwena kuphele 2 days lutho umuntu yalo bafowethu mina bafowethu ngokwazi lalali lalani nalento yokuyike uyabona bawusiza umuntu khona umuntu onengilozi ehambisanayo neyakho oyokwazi ukuthi akukhanyisele ngokuba khona eduzane nawe noma kunikeze lawo advice leyo ngilozi leyo ngempela ikhanyisele kukhanye ibe ne-combination nje neyakini vele izwane kuvele kukhanya yonke into wena masubona ukuthi lo muntu usekunenhlansinyana usekuyaphakameka wena usufuna ukudlulela esigabeni esilandelayo sabantu ozolingana nabo ngaloso sikhathi kanti inhlanhla noma umuntu owukhiya lento oyiphethe nanga umshiya lapha phansi lo usuzenyeza ngaye lo manje osumphika lo ushaya ngathi awumazi ezinye zeinkinga abafowethu okufanele beyiqaphele kakhulu uqinisile lapho mfowethu ngozwa kahle ilapho nje so siyaphula ayona impilo ngithi mina inzima impilo bafowethu inzima impilo inzima uyabona MNV ngingakgarantela mina ngiyazi ukuthi ukhiphila ngingakgarantela ngithi MNV ngiphilele iqiniso nje bese ngithi mfana kithi awuthintelana la bese sibone ukuthi mawubuya ukhipha kokwenzakala uyeke mina ngiyazazi mina ukuthi mina hayi mina umculo ngwenza ngeyami indlela nakhona nginomsebenzi ongihlalele la engiwuhlalelela phansi then ubese wena mangabe sewuyenzile lonto so thola ama-award lapha ya ubuthi wena hayi ikhono nje kuphela into engaba nayo ikhono ikhono lakamisa khohlwe mina hayi ngiyakuzwa ebhuti ngiyakuzwa lapho ngiyakuzwa nanokuthi phela ke singabantu asifani yabo ngingasho kanjalo ukuthi singabantu asifani khona thatha abake benze kanjalo yabo kodwa ke mina ngumfana nje omncane nje impela ngisadinga ukuphila nami kakhulu impela futhi imiyalelo yeni ngisayidinga kakhulu naneyalo nje zeni ngisayidinga kakhulu ngoba ngisawumfana omncane usazohamba beqhuzwe mhlawumbe kwezinye indawo ngibe mhlawumbe ngikhale mina yabo so ingakho ngithi manga wenile ngikubalike ukuthi ningishaya ngoswazi ngoba ngingane ngeke futhi ngikhala mangishaya futhi wenile kube ngifaka endleleni ya ngasho nje kanjalo impela ukuthi laba sebenze kanjalo kuwena cha inkosi siyobona ngabo mawukuthi wabenzela iqiniso bona bangabuya back kuwena ngisho kanjalo nje mina kuphela kodwa ke impilo yomhlaba le inekhisi mfowethu ikhona nje ukuthi nawe osukwenzile nawe kwenzele nawe ithonga lakho nawe uqina nomsebenzi wakho ngakuwena lokho nje kuphela ngakusho bafowethu ukuthi abadala hayi womfowethu mina nje into engime ngayo iyodwa ukuthi nje umuntu once wangena endimeni uyabona nje ngenzeka uthole ngizokutshela nje umhlolo omncane angisho ke wevelasi ukuthi uhamba uqholosha cha ngiyakhumbula mina usiqiniseke ku live noMenzi uMenzi ecela kusiqiniseke ukuthi abamphushele ialbum leyayizophuma ngiyakhumbula ukuthi nako sikhinkile ngempela futhi ialbum yamenzi bafana ngeke sizikufihle izenzela one uthanda izenzela one ngoba ukuthi naye wayikhanda waya kwabanye abantu ngoba isidalwa siyashela usiqiniseke uyakwazi ukugadla kubulala ufefifi akunyathele nje akufoconga kubulala ufu ngoba avela agxobe ubothi lo muntu uma kuwukuthi isidalwa lesi sakhe asilunganga agxoba iyo ke lento egcina uvona ubothi ongathi sefanele ngivele ngigqilazeke manje vele ngikhomba uTouch Live sonje isidalwa ya ukhona impela mawumuntu entweni yonke into oyenzako okudlula ukuthi mawenza into yakho ufike uyenze ngendlela uma usubona nawe usunelisekile uqala uzethembe wena uqobo
Uma ungayithembi wona uqobo akho nokuthemba kunzima ukuthenga abaseceleni uma ngabe ungayithembi Uyabona wona uqobo. isiqiniseko bafowethu futhi hayi. Ngiye ngisho ukuthi lo mfolo ngake ngakhuluma noZuma uNxamalala. Ngathi uNxamalala uyangazi uNxamalala iphepha liyangazi. Athi uNxamalala yazi ukuthi isiqiniseko unokungibheka. Athi yini mfowethu? Hayi ngichaza le ndoda le enzi 1 no 2 no 3 no 4. Angiyazi into nayo ukuthi yini kahle kahle. Ngicabangani fana ngithi womphathi mina ngaphiwa amandla. Manje ke ngithi angazi ukuthi uyohamba kanjani avela ngizonde kakhulu enginoqala. Ngoba nje ngiyabotha lo muntu angathi ufuna ukuba isiphazamiso. Fanele kakhulu akachawe nje kancane. Hayi ngengoma shawe nje ebusuku welela shawe nje. Lasikele nje wena. Ufuna ukwenzana ushe. Hayi ngathi hayi ngizole ngafani yeke umuntu engathi athe imadoda uyangibulala uqiniseko. So nje bafowethu kodwa nje masikhuluma iqiniso cha fanele sinibonge uqiniseko ngoba kwesinye isikhathi niyazikhuluma izinto nikhuluma ngathi niyaprofesa nangempela abanilalela abafowethu ube right kodwa fanele ningabadukisa abantu. Yeah. Njengoba ukuthi akenzanga kahle umtshetshe endoda awuqale phansi uyozichecka qala khona into enuka kabi la kuwe ngoba awukwazi ukuthi ungashaya ihit then bese kusasa usuyaphupha. Yeah. Apha wena ngoba omunye umuntu angashada usiqinisa kuyangibulala kanti yena uhlulwa ukuyozinuka amakhwapha aqala ukuthi uhamba ngapho yini kule lane bekufana ngabe kuthi uhamba kuyona. Hey foot. Yeah. So nje iba kanjalo nje into yomculo. And abantu abangayi-understand lento iyangidida. Umuntu agibele estage kuhlokoma inhlokomo yonke. Hawu. Avena ayibone nje ukuthi hayi cha ngimkhulu. Umkhulu kanjani wedwa? Uvuka emkhulu nje uwedwa kanjani ngoba ukhona into ofanele uyazi ukuthi into yakho iqala. Hey mfowethu. Hayi. Ngikuzwa kahle mina mfowethu ngikuzwa kahle. Nawe kodwa kumele uhluphe kulonyaka. Kumele uhluphe kulonyaka. Njengoba uswathi njengoba usuyishayile nje la performance kumele uqinise kakhulu kuona. Ube futhi ke nengoma futhi ungalokhu ushona le nale makuqhamuka isingile idedele baba. Makukhona isingile esekhanda idedele. Manje umshubu. Uyazi wesiqiniseko mina mfowethu ngesingami nje. Yeah. Ngiyafuna ukuthi abantu beyi-understand lento. Like njengoba khona ama-artist la. Yeah. Mina ngiyazazi ukuthi uma ngireleasile ngeke ungizwe same day. Ngeke futhi ungizwe within a week. Ngiyawazi umsebenzi wami ukuthi umsebenzi wami ukwazi ukuhamba emva kwesikhathi esingaka. Yeah. Ukuthi usambunge inkinga yakho, ukuthi usambunge. Wena laze ukucula kwakho unombongi phakathi. Uyankondloza mawusuka ukuthi ucule isikhathi esiningi. So ngangisho nje ngifike ecompanyini koNxamalala ngithi yazi baNxamalala ngine stress ngoba manje njengoba ngizorelease la angikaze ngisebenze nami. Ngicela ningangijahi. Ngiyawazi umsebenzi wami ukuthi uhamba ama-september. Ngenza umzekelo nje ngale album oyishoyo yango 2022 yayiphume ngoMay kodwa yatrenda ngoAugust. Ngiyazi ukuthi why. So indlela mina ibackground yami engiyazi ukuthi okay uma kuukuthi ngikhiphile ngikhipha ngesikhathi esikanje vela ngibhekanga ukuthi mina ngathiwa kusasa noma ngale wakusasa ukuthi hey hayi nangumfana useshawo 500k viewers akwazi uyabona mhla kwenzeka nje ukuthi ngikhwele.
ngiyazama Mm. ngoba into zami ihamba kancane uma into yami izoba nhle ihamba kancane ayifuni kujama Yeah. kufanele nakuma booking nje Eish. into mina kuyenzeka mina ngibhukhe umuntu hayi mase kufanele ngiye hayi ngibotha angiyi ngingayi futhi ngihlale phansi ukubuyisela imali yakho ngoba ni background yami ngiyayazi uma kukhona la ngizofike ngithinteke khona noma ngishayiseke khona ingitshela nje kuse ukuthi hayi uyabona nje ngikwenzela umzekelo ngikhuluma iqiniso namhlanje ku live Yeah. interview mina last week Wednesday okhosini uJabulu ngayiposta ku Facebook abantu bale bengibuza nawo makhelwane bangifone nawo ndoda siza kuthiwa usafinyela ngemisakazweni kwasha kwacima kwavuka indaba cha nansi impendulo ngajike endleleni ujikelani ngathi mengibona uba ngathi ayingeke le ndlela ngisayiva kahle ayingivumi ngidrive nje ngizambela ngimnandi kunje kwavele kwaphuka isibuko semoto kungekho nkomo ungekho bani okay mekuphuka isibuko phela ngeke ngisakwazi ukuhamba ngizobona kanjani ngala Yeah. mangifika ngijika ngafika kugcwele ibala nginama client ekhaya yayizwa lonto Hey, asivaleni. ikanjalo i-background yakhe yena ekutshelayo utshelwa yilona kanjani lento Ya, kahle impilo yakhe ijulile, asiyekeni. Sengibonile. kunjalo kodwa nje bafowethu umculo unesidaba Hayi, khona vese kufanelekile ukuthi umculo uhambiselane nesidalwa ngoba hayi mawuzenzela nje ngendlela ozenzela ngayo ayikuke kungalo. Abanye bake bevele begcina umuntu esethi hayi ngeke mfethu hayi sengiyekile lento ngoba ngiyabona ukuthi hayi iphoqwa yimina laba abangengamile. Hayi ungathi abakayiqondi kahle abayithandisisi yabo. yes Ya, nanani nje. Nanani nje ona G5 lento umculo engathi ungasondela la man ozizwe ngazuthi wamukelekile khona ungayiphoqi kubantu futhi abangakwamukeli yabona nje yabona man V ngenzela isibonelo man V njoba nje ulana uSikoleti uSikoleti ma ukuthi uyabona ukuthi uyakwamukela uyakwazi ukuthi akuthathe njengomfana omncane uyakukhulisa uyakugruma endimeni futhi uvumela lokho yabona vumela lokho musa wena ukulokhu uyifaka kumuntu ozofuna ukuthi umpraise abe yicelebrate kuwena okufanele ngaso sonke isikhathi awumtholo noma umdinga kumele kubo wena ohlezi uavailable for yena ungayenzi le nto le imistake enkulu kabi le imistake enkulu le imistake enkulu le nto le ungayenzi futhi ngeke uzube nayo ibrand moyothi umculi ubona umculo uyagijima uyoshutha nawe uyoposta sengikhulubetha sibani wengoma ukuthi bashaciba abantu ngeke ukuthatha serious wena njalo mawubona bakhona abaculi kumele ubahloniphe ngobukhulu babo but ungayifaki kubona ngenkani ungayiphoqeleli kubona Cha, ngiyakuzwa lapho bhuti omdala, ngiyakuzwa lapho. Ngithola kahle impela. Puti. Hey. Yakutshela mfana ngeke uzube lutho mfana uyophila ngezinqe forever ngiyakutshela hey futhi cut hey Khathi. Yazi ngibona lensizwa abathi umatholgate laphana. Ngicela ukuthi ke ngithi ukushona phansi. Ikingene nayo ngoba ngathi insizwa naye elifikile impela endimeni. ya awukushone mfowethu ngoba ngithi ngiyam-eda lana iyali ngitshena ngokuthi wona nkomo
Nakwafika umkhaya. Ukayo. Awura manje. Sanibonani bafowethu niyaphila? Sikhona kunjalo ukayo. Hayi siyaphila ish. Siyaphila. Ile izwe mina ngangani. Ngisemotweni ngivalelwa amakhaza la ikuyabande kuyanetha. Oh, okay. Hey, leshaya ngapha. Liyanetha baphila bobhuti labo hlezi nabo la. Yo. Khona mkhaya yaphi? Phila. Hayi sikhona. Sikhona wedlushini. Usiqiniseko. Ama-tollgate. Umvela sewathula nje kuphela ngami ngifa ngiphela kuphela wathula nje. Mfowethu. Kwenze njani ama-tollgate mfowethu? Khuluma mfowethu kwenze njani? Lokushaya idlozi lakithi lento oyivumayo ukuthi kuthuleke kanje ngami kuthuleke kanje yazi ukuthi Hayi, oba-tollgate uyazi ukuthi ukwenze njani mfowethu kwathula kwenze njani? phela ekuqaleni ngisafika uyacabanga ukuthi ngangizwane naye ekuqaleni ngifika into zami zakhanya angisaboni kahle manje khona wangibalekela manje awamani washiya amamiliyoni wakhohlwa yimi akasawabamba amakhosi mayifona ngicela ngithi engizabuya kuwe ekhaya ngisabambekile ekune traffic Wazenza wena. Hayi kuyaveda man hey. Cha wena lokhuza wena ama-tollgate kudinga nje ukuthi uyabona ke uyenye into mhlawumbe engiyishile ayi umculo uyakudinga nokuhlakanipha kulezi zinsuku hayi kumele uhlakaniphe hey kumele uhlakaniphe wemfowethu wena nje kade isikhathi esiright mfowethu ngekuqaleni nje ubukhiphe nini ma-tollgate Network yangale. Ngathi network. Ya ngoba naso isikhathi sokukhipha futhi sibalekile ukuthi usibambe. Ya naso futhi sibaleke kakhulu. Sibalekile ukuthi usibambisise impela. Injalo. Hayi yena manje iyangithusa indaba yeni lobabili ukuthi kahle wawukade umbike edlozini lakho yini uma-tollgate nako ekhala kangaka. Ukuthi usebenza ngedlozi lakho. Uma-tollgate wayeyishayela ingoma e-right nje. Wayeyishayela ingoma e-right ngalesa sikhathi umfowethu sekufanele abuye futhi azogadla futhi lokho kufanele kwenza. Kumele lokho esho lena le kumele abuye azogadla ya ilokho ngoba into eyingozi ngomculo njengamanje wena mfowachilizo ukuthi uzothi uyishayela ingoma yakhe iphelele. Kuqhamuka abanye baloku beqhamuka nje abaculi ngokuhlukahlukana kwabo yabona ngiyangibasho kodwa baqhamuka ngokuhlukahlukana kwabo benze nabo ngangamandla abo uthola ukuthi abantu bagcina sebebezwa kangcono ngaleso sikhathi abantu ke bahamba nomoya into okufanele yazi ukuthi lento kuthiwa balandela isekho kahle njengamanje sekugcwele iwingo ngiyaxolisa nje abaningi ngeke beze beyithande lona kodwa ngathi sekugcwele kakhulu iwingo emculweni kaMaskandi futhi iwingo engekho ke wrong ngoba iwingo zihamba nayo yonke into esuke inhle ngaloso sikhathi ayilokhu iwingo zibambele ekuthenini mina ngomlandeli ngizogqoka iskipa sasikoleti kumnyama kunjana
ngabona nje into ebalekile ngesuke ngokuthi isuke into enhle ngaleso sikhathi bayayiseka bayinikeza uthando makufika enye futhi sebekhohliwe lonto bayakwenye futhi so abalandeli njengamanje sebenjalo bahamba nje nomoya makufika into enhle bayakhohlwa ilenye endala behambe nalokho kufikayo njengoba wayesho nje umjikijela ekugcola imali abatheka nje alalela yonke into okuyinto enhle futhi le yabo so kubalekile ukuthi yeah wena Velase awukacamangi inkunzi yamadoda ngoba igama so nalo awukacamanga ukuthi ungene studio hayi ngiyabuza angaze kube nalo ikhono lokucula mina wethu angaze kube nalo ikhono lokucula ngeke mfowethu ngeke hayi ngeke hayi bo umsakazi lo uyabona uyazi voice yakho uyizwa kanjani ungqowayo uma wenza iVN ngabona lapho ukuthi ivoice yami angaze ngayithanda nje mangizwa kwiVN manje usholo ukuthi mina ngiyena umlandelo wamavideo ami even isha amavideo ami angiwalaleli nangiyinyaya kambi ukuqhamuka ke sengikhuluma laba kuthiwa ngirecordiwe ko Facebook YouTube angikwazi ukuyilalela mina ngilithanda izwi lami kodwa ngathi abantu ngibadlisane yabo bakhona abantu abaculayo othola ukuthi umuntu uyacula kwasanaka ayithande lento ayiculayo kodwa unethemba lokuthi thina kumele siyithanda ngeke bafana bakithi ukuxhaphazana lokho kahle ya ukuxhaphazana ubona uyaxhaphazana straight bakhona baningabe umuntu mazi ukuthi wena uyayithanda lento wena nje uyayithanda lento khohlwa ukuthi uwe awukhohlwe nje ukuthi wena uyayithanda lento akumuntu ubona umuntu kwasanaka ayithanda lento kodwa ufuna ukuthi kube yithina abantu kumele silokhu kiselokhu sithi hayi ushayile qhawa zothi ushaya kanjani iyabheda lento ecelile cha yabahle yakho esinenqobe engaka nje abantu abaculayo yabo baningi kakhulu abantu abaculayo hey yabona lapho bathi unephimbo elihle la ekusakazeni ingasigili isiqiniseko ngoba ngeke sidlalo thi hayi Bela emsakazweni mfama wakho. Ngaphela ngedlalo lapha. Hayi kanti weceliza. Mina umculo wakho mfethu ngukhonze kabi. Kunje kabe yamela ngikwazi ukupretend into mangayona kuyona bafokhohla. Mangayona kuyona ngeke ibe yingeyona. Hayi lutho. Nanani mina ngasuke ngayifundisa ukulandela umculo. Noma ukulayela umculo ngephethini yabo ukuthi okay ngibheka ukuthi umculo last year ubenze njani wenze njani kuloko umculo ngimqhathanisa kanjalo mina ngibone ngisabalaze ngiqede ukuthi hayi kodwa ke wehlile usibanibani angiqhathanisi no limit angiqhathanisi nomenzi ngiqhathanisa wena uqobo ukuthi last year ubuperforme kanjani na this year ngiyaqhathanisa lapho nje ngibona oh hayi inyukile inkabi noma ehlile phela lapho umculo mbamba lapho Mase kuthiwa emsakazweni ke kusho ukuthi uma uzwile ukuthi hayi inkuzana angiyizwanga kahle futhi uyidlala ngiyakozayo lo leyo ngayizwanga umsebenzi ukuthi hayi uright kwenje lo ngidlala ngiyakozayo ingakho ukuthi ngeke kudlale nakuthiwa nje uneYouTube emsakazweni angithi emsakazweni is all about uku-advertiser akhona ukuthi emsakazweni kudlalwa into emnandi emsakazweni akudlalwa into emnandi kudlalwa into esuke kufanele idlalwe ngaleso sikhathi mina ke emsakazweni ukuthi kuphela lo thuba mhlamba ngizoze ngalithola kodwa angeke mina ngibize usiqiniseka ngoba kuthiwa udunusa kahle lapha ko TikTok ngithi ngiyomfaka ohlelweni kaSiganga ngengoma ngithi kuthiwa uqhute maningi ngeke mina ngenze lonto izinto ezifana lezo kunalokho kunabacula abafana anesikweletu mhlamba wakugcina ukuya ku-interview yokhosini mhlambe kuSiganga ngengoma nakhona uma uyinhlanhla mhlamba wakawaya mhlamba ukazuye mhlamba emsakazweni wakugcina ngalesa sikhathi unengoma eyohlukane engenela ukuhlukanisa unyaka kunabacula abaningi nabo ama-tollgate bafikile abalwazi abawaza nomnyango wokhozi ukuthi ungakuphi mhlambe baya ngoba nabo beyogwaza nabe akaze esike lokho zokhosini ama-tollgate inqwaba abaculi-ke ngibaziye ngeke ngibabize ngamagama baningi abaculi inqwaba abavelele namhlanje othola ukuthi olimit sebeze bawena amakhwantaba bakaze bayo lokho abakaze befike koSiganga ngengoma olimit abaculi ngokuhlohlwana kwabo
so kunenqwaba abaculi abenza kahle njengamanje kodwa uthola ukuthi abakaze benikezwe ithuba lokuthi beyohlala nabalaleli bakamaskandi bakasiganga ngengoma behlale from 11 to 12 besakaza mawukuthi bayasakaza benze yonke into bechazela abantu ukuthi bawobani abaze balithwala lo thuba izona izinto ezidingakalayo lezo ama influencer aka TikTok uma ama influencer aka TikTok kubonakala ukuthi anekhono umuntu benekhono lokuacta kwa TikTok akafunela umsebenzi weacting nekhono lokusakaza akafunela ikhono lokusakaza mawukuthi uhamba nqunu mhlambe muhle akahambe kwa Instagram ikhona ezinye le queen kamnandi nje umuntu akayiswe laphi lo ngakhona engaphazamisa uhlelo labantu kugcina sekuphazamisa abaculi lapha kusiganga ngoma ngenxa yabantu okuthiwa ba trend ku TikTok utrenda ngani lo muntu ku TikTok trenda ngento enganangqondo but kuthiwa awahambe okwenza oqhuthe maningi ukwenzani gcina sekudlaleka ingoma zabaculi nga4 nga5 ngohlelo li1 lama influencer futhi anezingoma ezikremile etrenda la ku TikTok balokhu bedlala ingoma ezi1 kunabaculi abangasalithola ithuba lokudlalela so ezinye zezinto nje ayiziye zisense for me Uma tollgate no screenshot kubafowethu ngoba nawe nisakhona la cha ngiyacela nibe niqhubeka ngiyabuya nje manje 5 minutes ngizonke ngisam attend la mina. Yeah so nje ba tollgate mfowethu izona izinto ongafayele siyilungise lezo yabona ngoba uyabona nje kuyihlazo ukuthi usekwaba nengoma mfowethu futhi nje le EP yakho phela yayinhle kabi wawufanele nje impela ukuthi ubizwe yabo uthola ithuba nje uhambe uyoyithula kubantu kuthiwa kunomculo omusha ofikile izinto ezifana lezo mfowethu ezibalekile kodwa igcina engasenzeki yazi sigcina singenzekanga phela ish yabo kunalomfana nje okuthiwa umshini wemali leyo mfalwana ukwi top 5 ama artist adayisa kahle kumaskandi top 5 yama-artist adayisa ngumaskanda angadlala but mase ngibuze ngithi nje oyi1 akangilethela isithombe webayamazini abamazi bazi ingoma zakhe abantu abamazi ithuba lokuthi bemazi ke abalitholi ngesizathu sokuthi kuna ama platforms akhona enza ngendlela wrong noma sebenza ngendlela wrong hayi kunzima yabo ayikhona kunzima bafowethu emculweni bafowethu ulukhuna kukho lula kunzima kodwa ke kancane kancane akho kudlula ukuthi noma isikhathi kwabaningi esingafiki siphela sifika ngokushiyana la ngusikhingile uthi uzangikhombisa phi Khozi Shukela khona Giyothini Ngizakwa post ngazibani mina okhosini Nkosi yami hayi ngizona nxa ugcina nini ukukhipha Nkabi angakhipha khona ke mina Nkabi yami angakhipha istali la ngiyiza nje uzoyiqala lendlela ila ngizoyiqala indlela ngiyacaba nami angaze ngivele nje lokusivela nje ngamavideo ku TikTok sijabulisa abantu emgwaqeni kodwa ke angijahanga kunezeluleko ngayithola